Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Channel TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu sengiphinde ngabuya futhi kunevideo engikade ngiyipostile before nje sibe kule video esikuyona njengamanje. Ivideo la bengikhuluma-ke ngalo sisi lo engimfakele esithombeni, kusawuyena-ke lo, njengoba-ke simbona ngala wayese right, and then ngala bese kuba ile simo asekusona njengamanje. Ngiwabonile-ke ama-comments abantu i-most ikhombisa ukudabuka, bayazolana nalesi simo lesi abhekene naso, but bese kuba nalabo bantu labo abaphikayo ukuthi lento le ikhona. So ukukha nje phezulu ukuthi kwenzakalani kahle kahle la, mhlambe uyaqala ukubona ngale video le, awazi nokuthi zikhiphani. Usisi lo noma ngithi lo uneminyaka, angimazi wayesenabala iminyaka, but before 2022 usisi kade enje ngalowo mnyaka leyo abo 21, then manje usena 31 njengoba simbona la esithombeni. So ngokusho kwakhe-ke mayichaza uthi wathandana nomuntu wangaphandle, basebelala njengenjwayelo-ke abantu abathandanayo bayaye beyithokozise ngokuthi benze inkonzo. So lowo muntu-ke wokufika wase-ke yamshiya kahle kahle kwanyamalala lowo muntu wokufika, then usisi-ke wase-ke esala kulesi simo lesi esikanje njengoba simbona ukuthi mawumbuka i-condition yakhe engathi umuntu ola ku-90 years, futhi abanye bathi engathi mhlawumbe uno-115 years. So abanye abantu abaningi bayakuphika lokhu bathi-ke ayikho into enje. So inganza kwethu kune-clip engizokudlalela yona njengamanje, nami ngiyithathe somewhere kwi-Thuleleni TV, just ukuthi ngizolalelisa laba bantu laba abangakholwa, mhlambe khona la abazovuleka amehlo khona. Omunye wey'hlobo zalo sisi lo esuke efunela abakwaThuleleni TV. Thuleleni TV siyayazi-ke ukuthi-ke inengosi noma i-channel la okuthiwa abantu bayagula. So i-channel nje edila nabantu asuke begula ngama-condition angajwayelekile, mhlambe bakwazi ukuthi bavezele izwe, mhlambe makhona umuntu osuke ekwazi ukuthi alaphe leso sifo, kube ukuthi mhlambe kugcina kuxhunyanwa naloyo muntu. So ngizokudlalela le voice note le uyizwele, bese mhlambe uyaphawula nawe masuyilalelile i-voice note. Nansi le voice note le. Khuluma noSipho Ngwavuma, kodwa kumanje ngisemtuba edukuduku lapho kuhlala khona usisi wami noma bese kulamana bomama bethu. Ngicela usizo Nkosi yami, ngisazi singenze njani. Bengithi ngizama ukwenza ivideo yami nami, inkinga network encane akuvumi kahle, nedatha lami vele selincane. Usisi wami una-31 kodwa manje sewushintshile, sovela bengathi ugogo. Uqala ukugula ngo-2022, usiza kalitholi, sampa ibhedlela yonke indawo usiza silitholi. Akusekho lapho singayanga khona, bezele besithi lapho siyakhona eThekwini, besithi usisi sizolithola kodwa sikaze silithole. Nkosi yami, manje umqondo wami ubuhlungu, inhliziyo yami ibuhlungu ngale ndlela, ngisazi simele ngenze njani. Umntana mama ngiyambona siyafa, una-31 kodwa manje futhi isimo sakhe asikho kahle, ngiyambona sivele amandla akasenawo, kuyabheda. Una-31 kodwa isalukazi ngathi sina-110 kunzima. Besicela usizo kumanje ngisedukuduku ekhula. Ngizosenda nesithombe lapha vele asevele anakhuzana, ase-right khona kuna-31. Masiza bathi angazi bathi waba yini, bathi ngazi ilumbo kanjani, kodwa manje angazi nami simele ngithini. Uyagula lo muntu kakhulu, akaseza noma phisiwe, yonke into yakhe uphila nje ngamaphini. Usuku nosuku mina sithenga ama-Green Power 3 nePanado kusekuseni aqedile. Akakhona ukuhamba, angicabangi ukuthi lesi sifo akusona nje, ngoba into imqala sevele asenengane, unanengane neminyaka o-8 isikhulu lengane. Yena kumqale nje wathola leyo ngane vela khona wagula, waloya nje into endlela mabethola ngalokho, makuthola ngale ndlela mhlambe si-check-a basho ukuthi waloya umuntu ngoba umshuzi kanjani, ngazuthi into zabo abazenzayo, then wamshintsha wamenza kulesi simo. Uyagula lo muntu, akekho kulesi sifo, akusona isifo, uyagula nje lo umuntu ogulayo. Manje nathi sesihambe yonke indawo usiza silithola ngendlela abasho ngabathi masihambe si-check-a bathi yena lo muntu waloya
ngazi umuthi walanda eZimbabwe ngazi kanjani base futhi lezi nyanga esihamba kuzo basasikhohlwe thina sizoze sithole usizo njengoba size siya ku-Prophet uMamani safe sageja nakhona ingakho sesicela usizo ngoba asisazi kumele siphi. Ngiyabonga. Ayike ngani zakwethu ngithembe ukuthi-ke nizwile inkulumo ebizwakala kule voice note le ebisendelwa iThuleleni TV. Awuphawule ku-comment section ungitshele ukuthi ekuthini ukuphawula kwakho. Ningizimu Afrika izifo zikhona emhlabeni ziningi nje ziningi. Kunezifo ezithi mayivela kube ukuthi-ke isifo esingeze ukusikholwa ngenxa yokuthi asikaze sasibona phambilini. Kodwa-ke mawukuthi umuntu ozibukayo indaba mhlambe umuntu othi mayibona into angayijwayele mhlambe ukwazi ukuyihlupha usearch ngayo uzokhumbula ukuthi kunengane la eSouth Africa ngebhadi-ke njengamanje ayisekho emhlabeni. Ingane le eyazalwa ngo-1999 igama layo Ontlametse Phalatse wazalwa ngo-1999 ezalwa nesifo ekuthiwa iprogeria. Leso sifo wazalwa naso kodwa saqala ukuvela eseno-1 year kuya ku-2 years. Ngokodokotela-ke bangaleso sikhathi bathola ukuthi le condition akuyona ngeke uphele u14 years nokho-ke ushone esena 18 years ngo-2017. Lesi-ke skalosisi if mhlambe ufuna ukuthatha noma ubheka ukuthi ngabe uphethwe yisiphi isifo, ngiyahluleka ukusithola ukuthi ngabe isona siphi isifo esiphethe lo sisi. Kodwa-ke ngani zakwethu awucommente kwi-comment section, ungakhohlwa ukulike ivideo, usubscribe kwi-Trend uma ungasubscribile. Mina ngizohlezi ngikhona ngulethela nje indaba etrendayo eyisematheni usuku nosuku asihlangabezane kwivideo elandelayo.